Indaba enkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nenaba endlondle nophaphe ekhanda ehlala sezantsi ey'fundazweni selizonke ekhona eNingizimu Afrika. Sanibonani Tumelanga Busheni, sanibonani emakhaya. Niyabona ukuthi limnyango kuye ngayifunda. Goeiemorgen. Ninjani kodwa niyaphila? Igama lami King Sichaka ngokaluqa. Ngiyanamukela once again ohlelweni olubizwa ukuthi Izimpande ezama-Afrika. La sikhuluma sidingide, sijule, sibheke iy'ndaba ey'thinta abantu nokuthwala, nokuhluleka, nokuhamba kahle ngoba bakhona bahambela kahle, bakhona sebekhathele, bakhona bangakakhathali. In between asazi. Qhubeka subscribe, ulike. Uyayazi indlela yethu ibhele lapha ku-1 million subscribers at the end of uJune nje kukhulunywa sesifike lapho. Sithembile ke siyakwazi ukuthi uzoba ingxenye yalokho. Asike nodabeni lethu siza ukuthi sihambe lisethu usuku namhlanje. Size ngani? Sizothini? Kwenze njani? Sabona ma. Bonjani bhuti? Sikhona njani? Ngiyaphila nami. Okay, igama lami nguLondi waKaNdlovu. Kache. Yebo. Ukufika kwami la ekhaya, ngifika ngumuntu osekhathele ngale ndlela leyisimanga. Nginenkinga lana mayelana nomfundiso weNigeria. Owakho lo mfundisi? Cha, umfundisi wafika ekhaya, ufika nje ekhaya mina ngokuhlala kwami ngisuka emakhaya emuva. Okay, yes. Ekhaya bese umndeni nje okholwayo ekhaya, ngisuka vele ekhaya ngumuntu nje okholwayo. Ayikholelwayo, yes. Yebo, hlala nomama, futhi umama unothando olukhulu, hlala nezingane zakithi, siyafunda, sabantu abaye esikoleni bebuye ekhaya, benza umsebenzi wasekhaya, sami sokha amanzi emfuleni, sibuye sihlale kube mnandi kube nje ya. Ngisuka emakhaya ngize lapha emadolobheni ngumuntu osesiqedile isikole. Ngize lapha ngokuzofuna umsebenzi. Ukufika kwami ngizofuna umsebenzi la isikole sengisiqedile. Okuyisimanga ukuthi akuzange uze kuhamba ngesifiso sami futhi. Sure. Akuzange uze sihambe ngoba ukusuka kwami le emakhaya ngumuntu ozofuna umsebenzi lana emadolobheni. Ukufika kwami nginabantu abadala vele. Kwasho lokho ukuthi kwangiphazamisa, ngibange ngisaqhubeka nokufunda. Ugcina kwami ngcine sengumuntu oseqashwe emakhishini. Okay. Osesebenza emakhishini. Mengumuntu onjalo obhizi esebenza emakhishini ke kukanjalo ke kanti ngizohamba ngihambe ngihlangane nalo muntu nalo guy lo. Lo guy lo ongangimbiza ngokuthi kwakumnyeni wami. Okay. Njengamanje akasekho usashona usangishiya. Nalokho kubuhlungu. Kodwa ngeke size sithini uNkulunkulu wenza ngendlela yakhe, intando kaNkulunkulu. Ngiyahlangana nomnyeni wami, sihlangana nje naye udrivela abelungu aba-pick up ukuya emsebenzini nokubuya. Ngaleso sikhathi lesi imali iyangena vele. Umnyeni wami hlala naye, wangakhela ama-cottage, wangakhela yonke, wangifakela iy'mali emabhenki, kanti vele umuntu ozohamba uzodlula emhlabeni, ozongishiya. Ufika kanjena-ke bhuti wami emva kokuba senginawo lama-cottage lawo ngiqhashisa abantu. Ekhaya abantu bayaqhasha, bayangena ngempela futhi imali iyangena. Yes. Ufika ubaba oweNigeria emzini wami. Ufika nomzane nje obukeka ehloniphekile nesizotha futhi ombonayo ukuthi ngempela udinga usizo. Yes. Mefika-ke ufika umuntu ohluphekile ozodinga indawo yokuthi eqhashe. Wangena kanjalo-ke emzini wami. Mengena emzini wami bese abantu besiphila kahle singanankinga naye. Sekuyisikhathi futhi sahlala naye lolukhuzana. Kanti mefika nje lapha ekhaya ufika umuntu owumeselina, kuwumuntu ophumayo ehambe yokwakhela abantu izindlu kube mnandi sihlale, sometimes sihlale ndawonye siphuze itiye, exoxe nanokuthi ngakubo kunjani kube mnandi nje. Seyilunga lomndeni. Yebo, seyilunga nje lomndeni, sekufana nanokuthi uyilunga nje lomndeni. Yes. Hayi, ukufika kwakhe-ke kunjalo kumnandi kanjalo. Ithe indaba nakhu-ke la iseqala-ke esengasakuboni kahle ukwakha izindlu, eseqala esengitshela ukuthi imali akayibonisisi kahle yokwakha izindlu, ayisangeni kahle hle. Okay. Hawu, umangale mina ngimbuze ekutheni yimuphi omunye umsebenzi ongawucabanga nje ngaphandle kwalo ngoba lo ngibona mina ukuphilisa nje uyaphila. Hayi, engitshele ngokuthi ufuna ukuqala manje ibandla yena. Usecabanga uqala ibandla ukuthi ebe umfundisi. Hayi, ngingaba nankinga-ke nalokho, ngimtshele ngithi hayi into enhle-ke leyo ngoba phela uma uthinta into emayelana noNkulunkulu angiboni ukuthi ngabe kuyintembi leyo. Yes. Hayi, kusho ukuthi-ke kuthi kusenjalo sewuyekile umsebenzi ethi usahamba usayovakashela ngasekhaya.
ubuyela le eNigeria ezweni langakubo. Oh la adabuka khona. Yebo lapha adabuka khona. Sayigwiqiqi unomzane angimlindele nanokuthi kambe useyobuye yini ngoba bese kuyisikhathi sesahamba esihambile. Nomzane lo nangeqhamuka unomzane mayifika ufika sekwe omunye umuntu oseshintshile. Hawu. Ufika unemali. Yeah. Ufika uyambona nje ukuthi uNkulunkulu ukhona nana kuye. Ufika lana hlala phansi nayo uyangitshela ekuthenini usefisa ukuqala ibandla. Oh yeah. Hayi ngimtshele ngithi hayi anginankinga ngaliqala. Hayi eliqaleke lakhe ibandla. Hawu. Lakhe-ke ibandla libe mnandi futhi. Hamba ngoba vele mina benginganakile bengisebandleni lami nginganankinga vele ngisuka emakhaya ngisuka ebandleni lami ngize lapha futhi vele ukukhona lokhu ukuthi nginebandla lami. Ubese hamba sengitshela ke uNigeria man lo ekuthenini ayi uyacabanga la. Ucabanga ekuthenini ngaba njani uma singabambisana ke ngihlehlele ngapha enkonzweni yabo. Awu. Njani manje? Kanjani ukuthi ngihlehlele ebandleni lakho kanjani ngoba mina nginalo ibandla lami. Ethi hayi ngakujabulela lokho ngoba uyangibona ekuthenini ngumuntu osephile naye isikhathi eside ehleli kahle futhi bese fana nomndeni egcekeni. Uyam-understand more than anyone. Sengiyam-understanda nje vele. Hayi nami ngingaba nankinga nami ngithi hayi khululeka baba yikho inkinga singakhona ukubambisana engitshela ekuthenini wena ebandleni into ongayenza ukuthi sizokubeka ukuthi ube umama sikhwama uzosiphathela izimali zebandla. Oh. Hayi nami ngithokozele lokho. Uphatha imali. Ukuphatha imali yebandla. Kube mnandi futhi siqhubeke kahle enkonzweni siqhubeke kahle. Libe mnandi nje impela inkonzo ishube naye nje impela yebe nje impela umfundisi nje impela njengawo wonke umfundisi nje impela. Awusikholelwe kuyena sonke sikholele. Sayigwiqiqi usefuna futhi ukuthi ekethe ukuthi kancane ukuhambe emakhaya. Ukuthi kuyishiya ibandla lakhe. Ngithi hayi akunankinga. Uthe sebuya lapha emva kokube kusebuya namantombazane sengingasawa-understand. Hawu. Lamantombazane lawa ayangithusa kwasamina. Angazi ukuthi lento le ngiyasaba ngisho nanokuyikhuluma ngiyathemba ukuthi uma unamahloni ngami njengoba engibuka kumanje. Ubuya nje lo muntu ubuya namantombazane abantu besimame abawu4. Labantu besimame angeke ngize ngibasho even namhlanje ukuthi babe yinhlobo yini ngendlela ababesabeka ngayo kwabantu besimama ungaba understand. Kusho ukuthi ngaleso sikhathi vele umfundisi ngaleso sikhathi wayesephumele ngaphandle ejardini isakhe ngisho nanomuzi wakhe ngoba vele ubuya vele usenemali. Usenamandla vele. Yebo usenamandla nami kukhona futhi lapha kangisiza khona. Ekuthenini nami sengikhona ngisho nanokuqhubeka extender futhi amalokhuzana nami. Imali yangena egcekeni kumnandi kunje kodwa isimanga sithi amantombazane lawo iwona ngisolisa. Awatholakala nanamantombazane kodwa uyasho ekuthenini amantombazane angakuba kasuka nawe emakhaya. Yabona ukuthi nama ngabe kuthiwa kusebusuku nama ngabe kuthiwa yinini indlela agqoka ngayo lamantombazane ayathusa kwesinye isikhathi ubone nama egqokile amboza ubuso megqokile uyazi ukuthi azofaka nje ublack kusukela phansi kuya phezulu. Kwesinye isikhathi megqoka ured ushayo kuya phezulu. Ubuso nje yinto nje engavezwa nje inhlobo abayibhalayo. Kungisolise ngihlale naye phansi ngimbuze ekuthenini ayingeke. Bani lapha? Kwase kwenzakala into engayi-understand engichazele. Engitshele ekuthenini hayi laba abantu besifazane engisuka nabo le emakhaya. Ethi uyabo into kumele ukuthi mina nawe si-understand leso sobabili. Nangendlela yokukhuluma manje usekhuluma ngendlela ukuthi kwasa nami sengiyathuka-ke. Ekuthenini ngoba lo muntu nami engabe kuthiwa bexoxa nami beba nesizotha yini manje washintsha nje. Yebo right. Hawu. Kumele ukuthi ngiyi-understand ethi hayi amantombazane engisuka nawo lena emakhaya ngakithi eNigeria. Lamantombazane ngisebenza nawo futhi ayengenisa imali ngempela. Hawu, ayengenisa imali. Ndlelani lamantombazane ukuthi angenisa imali. Ethi hayi ngicela ukuthi ungajabi lana kanti futhi kwasa nawe vele le mali esidlayo sidla sobabili. Hawu, kushintsha ukudla epletini. Kushintshile.
mfundisi, uthi wena lamantombazane usebenza ngawo, uthola imali. Kanjani le mali futhi uthi uyidla nami? Usuyangithusa kwenze njani? Yeah. Hayi, ethi uyabona into ongangisiza ngayo. Kahle hle ngomthetho lamantombazane ngithwele ngawo. Angingenisela imali kanjani njengoba bengiyekhaya bengiyolanda wona lamantombazane. Jehova ongcwele. Ngithwele ngawo lamantombazane. Ey, lingithi heq uvalo. Ngithi ngithi usho ukuthi sonke lesi sikhathi ungidlisa imali yokungcola. Ethi cha, le mali lesidle sobabili. Hayi ukuthi kudlisa imali yokungcola, le mali siyidle sobabili. Sanibhande linye manje kulento. Usengibhanqa manje usenza ngathi yonke lento le besivele siyisungule sobabili. Mama eshani. Oh ngicabanga ngathi ngawufaka umndeni wami enkingeni. Ngafaka izingane zami enkingeni. Lisa lo akasahlengi ngisho nanokuhleka. Usephenduke umunye umuntu. Isayidi lomfundisi sesiphenduleka laba yenye ingxenye. Usiyakutshela manje useyangitshela nje kanjalo, useyangitshela kanjalo. Sekunzima nami ukuthi ngizokwenza njani. Ngingazi ukuthi lento le ngizoyibikela abani, ngisabe ngisho nanezingane egcikeni ukuthi kambe ngizothini. Isinqoma akasithathe egcineni. Igama akalikhipha namhlanje ngiyasaba nginamahloni. Into engangasiyona namhlanje ngiphenduke ngaba yiyona. Into engingazijabuleli even namanje ngoba ngihleli nawe la esitorweni bhuti wami. Iyangidabukisa le ndaba ngoba uthe noma ngabe sengibona ekuthenini ayikho enye indlela engingenza ngayo. Ugcine sengiphoqa ekuthenini nami asisebenzisane. Wathi ngoba imali vele isingenile mekuthiwa mina ngizama ukuyikhipha lento lena sizoba senkingeni sobabili. Mekuthi ngizama ukumbophisa wathi sizoba senkingeni sobabili. Ngoba uthi uzochaza kahle ukuthi lento le kunamhlanje yonke le ngcebe la egcekeni ngesimo sethu sobabili. Wagaxela mama. Hayi ngagaxela namhlanje angazi ukuthi kumele ukuthi ngenze njani. Ngigcine nami sengiyingena lento lena. Kodwa ngingasikhona ukuthini. Kodwa futhi nemali ngiyibona ukuthi nayo ikhona. Iyangena. Ngagcina sengilingeka bhuti wami. Ngoba usathana uyangena. Ungena usathana nama ngabe kuthi ukholwa kanganani sometimes ukulingwe. Awu ngasho ngangena. Namhlanje nginje angishijabulile. Ugcine sethi angimfunele amantombazane amavagina. Abe. Kwanyo. Bese ngena sengimfunela amantombazane amavagina. Sasebenzisana. Agcina ngalapho bhuti wami. Kwavela kwaqhubeka kakhulu ngoba bese kusuka even nabanye abantu besilisa abangakubo. Obabonayo futhi ukuthi badla kahle. Obabonayo futhi ukuthi abagcini ngokwenza lokhu kuphela. Kodwa isimanga bayakhona ngisho nanokuwathatha lamantombazane lawo bewadayisele kwezinye indawo. Yazokwenze ngagcina sengifika lana bhuti okunzima kakhulu. Isimo sokuthi even nezingane zakomakhelwane la eduzane igcine sejoyina nazo seziyumnqumba waleyo nto. Into eyenzeke ekuthenini ngigcine sengiphamela phezulu. Isimo sokuthi ngigcine sengizwe sethi izingane zami ezamantombazane. Ngazwela. Ngathi noma ngabe kuthiwa kunjani lento le ayisekhulula. Oba bengekho lula ngisho nanokuthi ngimthathe ngiyombophisa. Ngoba benamandla kakhulu nezimali. Kanti futhi njengoba nomthetho walana weak nje kangaka kulule ekutheni amaphoyisa engakhona ukwanikeza imali ukwavala. Indaba yami nje bhuti bekuyinto engasakhulumeki. Engakho sengathatha isinqumo sokuthi ngifike lapha ngizocela usizo ngoba lento le isiyangihlukumeza emoyeni wami, isiyangihlukumeza ngalendlela ukuthi nobuthongo abusafiki nanokufika ngalendlela le yokufika kwalomuntu wesilisa. Angazi kubi kunzima. Sure. Kunzima. So njengamanje
Unomama ekhaya ade usho ukuthi awazi ukuthi umama ekubuka kule nto uzozizwa kanjani amahloni nje ukuthi uma azokuba ukhona kwaziyo ngayo yonke leqhubeka noma kuseyinto eququda wona wedwa. Uma akazi lutho njengoba bengishilo ukuthi ukusuka kwami nje uma umuntu okholwayo umuntu owazi uNkulunkulu usuka emakhaya enquthu umama nje akazi lutho ngalento le into engidlayo engangokuba even ngisho nanezingane zami azazi nje lutho nje ubuthonga ngibutholi ngoba lento le iyangidla ubusuku nemini zithi izingane nje zingasuka ziye esikolweni iphume ngisala nje ngibe nje enye into ongayazi ngicabanga ngidliwa istress nanasemnyanga ngisabonakala kuhlule ngisho namomakhelwane bethi makhi sengigcina nje ngokuthi ngiphakamisa isandla ngoba ngathi bayakubona ukuthi ugila ngoba ngathi bayangibona ukuthi ngigilani kanti abazi lutho iyo nginamahloni bhuti wami ngalendlela eyisimanga ngisaba umzali wami kakhulukazi okuyena uNkulunkulu kumina akazoqala edumale kwasayena aqala ekuthenini kodwa ngani yami iphuma ekhayeni njena uwenzani angazi bhuti wami ukuthi ngayilungisa kanjani lento lena angazi iyangidla kodwa iyangidla ngazi usizo ukuthi ngingathola kanjani angazi usho ukuthi usuke wazama lento kuyireporter emaphoyiseni uthi ayafika kodwa ungazi icala liphele lapho ugcine nje intante kanjalo. Ngiyacabanga ukuthi noma ngabe ngithenga kaye emaphoyiseni amaphoyisa kuvele kube yinto engazathi nje ngikhuluma nawo kuba ngazathi into nje angayisukumeli nanokuyisukumela yena umfundisi ngaleso sikhathi uyaqhamuka ubhizi nje nalento le yakhe ukhululeke ngalendlela le eyisimanga kungena labantu besilisa nabengabatholisisi kahle ubone nje ukuthi kumnandi gcwele ama drugs yonke lento lena sekuyakhombisa manje ukuthi umfundisi mbumbulu lo ngesonto kuyakhona ngesonto kuphenduka kuba abazalwane ongakazi uzubabone ngendlela eyisimanga sekuhlule ngisho nanokuconcentrate naphakathi enkonzweni angisazi ukuthi kwesinye isikhathi sengeke ngilove ngingayi ngisho nasenkonzweni angazi ukuthi into engayichaza ngithini bhuti wami kodwa nje iyangibulala siyakuzwa masithemba ukuthi ababukeli bethu lapha bazokwazi ukulithathela udabeni lolu daba basiluleke ukuthi senze kanjani ngoba inkinga le edinga umthetho phakathi uma ukhuluma ngomfundisi aqala esiqashi kwakhe mayesegcina esevela manje kuyabonakala ukuthi umfundisi egcine wathwala mayesethweleke uma usegaxele ngokuthi wangena njengosikhwama kodwa njengamanje seyithola esebenzisana naye ekutheni alethe amantombazane angamatshitshi ukuze lo mfundisi alale nawo aphinde ameme nabangani bakhe asola ngathi ukuthi uma babuye badle kwama-drugs badayisa ama-drugs akasazi le ngane noma ziyadayiswa noma idayiswa ama-drugs akazi ngoba yonke into engena lapha iphuma sengathi sangene enye kube ngathi bifunde iphinde iyeke kubhizi kuyaphithizela sazi ukuthi wena uzolithatha ulibeke iphi udaba olufana nalolu uqale ungumzalwane oqotho manje usewumzalwane mbumbulu asazi ukuthi ucabanga kanjani igama lami ke sichaka ngokaluqa le Black Live TV isibande zama-Afrika igama lohlelo nisale kahle Is the Black Live TV